Akhethe kade igqoko Andiswa. Andiswa. Yena nguphi-ke manje u-Andiswa, u-Andiswa. Andiyixokwe. Ba Andiswa. Uyixokwe. Andiswa ile ngane ethiwe izovakasha ekhaya yamalume. Isazovakasha, ayikakovakashi. Phela Ekhaya ku-Andiswa ekhaya. weyigqokile. Ayihamba manje Andiswa. Oh, ngithi Mfethu, wathini lapho uqoma? Ngize ngimphoqele mfethu. Usiphe manje la. Sengiyingena shame. Ungafuni hlala wena. Okay mfethu. Ngifuna ukushaya u-Andile ngomuthi la. Eh? Ngifuna ukushaya u-Andile ngomuthi, shesha. Nikeza umuthi, shesha. Ngifuna ukushaya manje akhubazeke nje lo muntu lo. Akasahambi naso u-Andile. Angazi sithini. Andile khubazeka. Andile. Akasahambi nathi. Funa asuke la eduze kwethu. Andile. Lokwenzenjani manje uzolibonile ngizosefuna ukushada lapha. Wona mbangixaka laba Vele ngacikeka ntwana yo. Ish. Yini manje? Ish. Yini manje? Mfethu. Ah. Sishaya manje. Angazi mfethu. Yini manje? Yo mfethu ingeke yo yo yo. Wathi njani? Angazi Utheni mfethu. kuseni? Mfethu ngishawe ibhobo mfethu angazi. Akawe sibuqula ibhobo. Kawe angesaphinda abuye la eduze kwethu. Uthini ntwana? Mfethu, bheka cabanga la. Cabanga siyakulingana bheka saba. Wa. Siphe, unayintombi. Siphe, unayintombi. Uyazi nje ukuthi lokhu alikho nje. Unayo manje? Cha phela manje ngisengi. Asambeke. Yo, Siphe, uDisemba manje. Kusho ukuthi uqabele kuDisemba. sambe sambe. Unathi wakho. Lashisa ilanga namhlanje yo. Nangulinde Shuthi sebelehlisile ulaka. Eh, ayi ngiyambona ke nomfishane uhamba nangaphambili. Ubuke lokhu kuhleka yodwa. Sanibona. Kwenzakalani kanti? Buka lo. Ngibukele. Sangishisa. Angifuni, ngisakufuni ngiyeke. Aha. Uphila menjani? Unani mina? Buka mfethu mina. Buka mfethu. Sengithanda la. Ngithuthi sibuyelane mfethu. Angeke usakwazi sesilate kakhulu. Kulo ngane yakho. Ongene into. Shaya amapantshi babili. Mfethu angazi mfethu ukuthi kuvele kwenzakalani mfethu. Mfethu mhlawumbe ngiyasakazwa nje mfethu angiyiqondi lento eyenzeka ekuseni mfethu. Athakathwa. Yazi namanje ngisayizwa le nto mfethu. Eyi, hayi mfethu inkinga le mfethu angazi ngenzenjani. Manje namanje sekukhuluma. Mfethu ngisayizwa mfethu ngisayizwa. Ngisayizwa. Ntombigazi. Bazi. Bengicabanga la. Cabanga. Uthayiyeke nje leyo nto. Ngeke ini. Kanjani? Khohlwa ngaleyo nto. Khohlwa. Ngeke ngikuvumele ukuthi uhambe. Ngizosala noba. Asuke la. Nami ngizomcanga ngoba ngitshela ngathi yeke lo nto kumele ngizosala noba lehlathini. Uzosibona. Awufuna indoda wena. Siyasithini? Ungahambi. Ayifiseke noma ungahamba ke. Fiseke. Le ngane mfethu. Uyincenga mfethu. Kaze izovuma manje. Ukhumbula owayo. Bafethu, sanibona bafethu. Ngicela ukukhuluma nawe Uye kancane. ayi ayi yabo ngihlezi nesibindi. Mfethu, andi thina mfethu sithini? Mfethu ngicela mfethu. Ngicela uthi kubheke mfethu ukuthi awudlale mfethu. Ngicela. Ngicela. Ngicela mfethu ngaze ngiguqe. Ngicela. Mfethu ngiyacela kodwa. Hawu mfethu kasobuyelana mfethu nokubhebhi silungise izinto mfethu, hawu mfethu ngiyacela mfethu. Ngiyayithanda nje mfethu, ngenze njani mfethu? Hawu mfethu, hawu mfethu. Cela mfethu. Cela. Okay, ngitshele usawudlala-ke mfethu, awuyisho. Yo, ngithanda upload manje avigwala. Alithi ngikhuluma nekepisi. Wayengqangqani basithatha Abama engangani. Uthembekile nje lo mfana. Uthembekile kodwa wazoyigwala ekhanda. Yona nazi made. Kodwa kuthiwa njalo ke. Yebo vele umuntu uma umthandela amaphutha. Ah, wazayikhumbula intombi yami. Ayizolo futhi bekunje. Thola isikembe afane naye. Hayi, ngicela ukumzamela. Hayibo lo mfana ngiqala ukumbona useyangichaza. Hawu ma, uyangichaza yini pho? Kodwa egcina nje sithandana. Futhi nami ngiyamthanda yazi. Hey bafethu, eyi ngasayivalele izolo. Hayibo. Bowukephi-ke wena izolo? Ngithini lento le? Wena kwenzeke igemegeme kabi ungekho izolo mfethu. Qalile manga. Mfethu yazi ngizwa ngey'bhobo mfethu ezibuhlungu mfethu. Cha usujomba igazi uyodlalela le ntombi lena mfethu. Ngibabalekile. Le ntombazane. Kanje kusho begama. Le ntombazane uhamba nayo. Ya, ngiyasola futhi nami. yo. Ngiyasola iyadlisa le ngane wena. Ayingidlisi. Sikudosa ngekhala kanje. Ngiyasola manje. Hayibo. Ngiyasola mina. Vele sijonge, vele hambe. Ya, kalifuni le gama. Uma ngithi sijonge mina. Shintshe ebusweni. Kodwa ngeke. Ayi angiyiqombe igazi. Angiyijombi igazi. Uyaqomba igazi angiyi. Mfethu niyabona. Ufuna nami ngishawe ibhobo. Okay, asikhulume. Cabanga ngendaba lokunathi ndindo. Eh mina ngicabanga vele ashaya. Yikho nami ngizinto kumele ishawe bafethu. Asuka ha. Imali-ke mina ngitshela nami uzame lo sifika lapho uzame. Hayibo. Kanini ke Sihambe ihlukanise ntombazane. Uyahlukanisa. Lalelani bofini, lalelani inento yafika nje kumina yasixabanisa sinoLindo kwabantu bashabalala yonke into. Yabona namhlanje kade ngilindwa ngisamuzwa uLindo. Mina ngithe mina izolo usiyangishini. Mina-ke ifike lapho uLindo yathi yamgaga nentombazane bejonge. Ithethelwa naye. Ngicela ntombazane. Manje. Yazi nami ngivula ifoni vele vele inamba yalesimu uLindo. Yebo. Right. Angijabulile umoya ugqobekile inhliziyo iphukile akusalanga ngisho ithambo. Mfethu bengingathanda Mina ngixolele wena. Ngeke. Kade kumele ntombazane. Le nto ibona izolo mengasiyo. Bekuyiyona. Angijabule kabi ngihlangana naye izinto zabalula kabi.